Asikho isidingo sokukhathazeka ngezikweletu uma ungaphansi kohlelo lwe-debt review. Into ebalulekile ukuthi uqinisekise ukuthi i-debt counselor yakho igunyaziwe ngokusemthethweni. Thina sizokhuluma nalabantu obakweletayo uma ukwi-debt review ne-registered debt counselor egunyaziwe yakwa-NDA. I-debt collectors ziyahlupha ngokushaya ucingo njalo, ezinye ziyakusabiswa, kodwa uma ungaphansi kwe-debt review ukhokhela i-debt counselor, yona ibese ixoxisana nabantu onezikweletu nabo. Yilokho esikwenzayo lapha kwa-NDA. Sisusa ukukhathazeka emahlombe akho, sifonele uma udinga usizo ukuvala izingcingo eziphuma kulabo okweletana nabo. Uma usizwe inkampani yethu, kumele uma uthola ucingo oluphuma kwabezikweletu zakho, ubatshele ukuthi abasakhulumisani nawe, kodwa mabakhulumisane ne-debt counselor yakho yakwa-NDA. Khululeka, sithinte kule nombolo ethi 021 003 8733 okanye ungangena kukhasi lethu ku-Facebook elithi National Debt Advisors, okanye ugcwalise iform kwiwebsite yethu ithi www.nationaldebtadvisors.co.za. Phola, ungatatazeli, sikhona sizokusiza ngokushesha.